I so thank God ukuthi ngibe the way ngingakhona, ngoba anginasikalo. Okwami ukuthi ngiyayifuna i-success, but it's God appointed time. Ithi, "Blessed are those who listen, hear and understand the prophecy of this book." Mama brother, awuphinde, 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 awuphinde lento leyo, prophecy. Prophecy ithi, ngicale kanje futhi, prophecy has been fulfilled, yenzakele. Sifuna eyiphi manje? Uyabona, so iyinkinga ngoba the book says on its own, "Blessed are those who listen and hear, understand the prophecy of this book." Righteousness will judge the earth. Mayikhuluma nge-earth, it speaks about the people, all the people, but uNkulunkulu una abantu ababiza athi "my people". Uyangi-understand? Yilaba abamlalelayo, yilaba abafunayo ukuza kuye. Hayi, rapture yani siyahlwithwa, utshele siyahlwithwa, angithi they will say, we will be snatched. Uyangithola? We will be asingeke ukusebenzisa into engekho eBhayibhelini. Where is the word rapture in the Bible? We are going to be snatched. Alikho igama elithi rapture eBhayibhelini. Hayi, likuphi? Welcome to the Doe Show. Of course, accompanied on Christmas. You already know I'm doing the best show, even James knows. Otherwise, on sound and camera, Pella, this thing is usual. I got my man James and on my right, I got my man Ganda. Pella is one story at the time and one testimony at the time. You're new to the channel. Where have you been? Please subscribe, press the notification bell, as well as join the membership. Otherwise, you can donate to our details shown after the disclaimer. Thank you so much to those who are doing that. We highly appreciate it. We love you guys. May the Lord bless you. And also, you can just vote for us. It's www.sasmaaward.co.za. We are nominated as the best podcast of the year. Let's bring this one home. And you wanna want our t-shirt? Only cost 300 rand. You can just have them only 300 rand. You can WhatsApp me. Say, "Chris, I want the t-shirt." Otherwise, James, are we on grace? We on grace. We on grace? UJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Yeah. I did. I have my brother here. He says, "Chris, I'm from Dobsonville and this podcast is here." Umuntu wase Dobsonville akakaze azafika. Yeah, and the podcast is just around the corner. And abantu base Dobsonville, so namhlanje ngijabulile ukuthi sinomuntu wase Dobsonville. My brother, It's siyabonga very kakhulu ukuthi hayi, ithi podcast ila, but abantu base Dobsonville, kwaze abantu balekde, kuze abantu bale ekudeni. Ko KZN, Ko KZN. o Zambia. Ko Zambia. Hey, kusuka umuntu ola eDobson, abantu la eDobsonville akuzi. So siyajabula uma ukuthi nabantu baseDobsonville bayeza sikhuluma indaba kaNkulunkulu. My brother, siyabonga kakhulu. Tata, lithini ixesha? Ah, we on grace, we on grace. You on grace. Ixesha likaThixo. Ixesha likaThixo. Yeah, hayi, uJesu Kristu inkosi. Jesu Christ uyinkosi. My brother, welcome to the show. Siyabonga kakhulu. Sicela nje introduce, usho ukuthi ubani ubhuti, uphumaphi and sikhuluma ngani, imuphi umlayezo kaNkulunkulu afuna ukuzondlulisa namhlanje. Amen. Ngicele ngibonge uNkulunkulu kuqala Yo. because of this is the appointed time. Ngibonga the word grace because it is the one that allows me to be here today. Grace. Igama lami nguZakaria kwaMsiyane. Ngizalwa la eDobsonville. Extension Block 7. Block 7, yeah. At Block 7, yes, that's where I grew up. Since even today I'm still there. Uyabona, okay. Ngiqale ukufunda la eThabang. Ngaya e Samuel Mangala, George Khoza, Oh, okay. then ngaya eSebetsi Snake Park. Kula ngacedezela ke ukugeleza khona. Ngokusonta ngiyasonta, kodwa manje angeke ngispecify igama lesonto. Then I'm here for as a community member. Elikuthi I love my community. And whatever I listen to, into elikuthi somewhere ngikhona ukubona nami ukuthi hey, amadlebe wami anokuthi hayi, khona into engalunganga la ekhasi. Uyabona, according to all the prophecy that has been said. Uyabona, so I'm born and bred here. I'm still la kule age ngikuyo. Nomfazi noncusi. Ah. Yeah, nomfazi noncusi. Hey my brother. Uyabona, zenzekile izinto, asazi ukuthi manje endleleni kuhambe kwayenzakalani. Hey my brother. Njengoba sizizwe izinto Ayo, nani nizwele, niyazizwela nani, makubalibele bazi abantu ngama testimony ukuthi kunani enokuvala ama channel, but I so thank God ukuthi ngibe the way ngingakhona. Hey my brother. Ngoba anginasikalo, okwami ukuthi ngiyayifuna i-success, but it's God appointed time, uyabona. Hey my brother, this testimony now is getting deep now. You started with a high note now. So I'm grown up by the single parent. Abantu ababhaya bayabhayiziseka ukuthi azange ngibone i-timer lami, azange ngenzeni, yabo. I'm grown up by the single parent, umama, uyabona, until to this age, uyabona. So ngibonge futhi bro wami ukuthi ngike ngihlangane nawe one day, but ngaba naleyo ntshiseko yokuthi ngize la because of the word prophecy, yabona. Ngikhathazwa yi-prophecy eseyiphumile, silibele silalele njengabahlali la eDobsonville. I hope ama community amaningi alalele, and there's a wound e-cause-we yi-prophecy engabhalwanga. Amen. There's a prophecy engabhalwanga, and sinencwadi ebhaliwe ithi, "Blessed are those who listen, hear and understand the prophecy of this book." My brother, awuphinde lento le prophecy. Prophecy ithi, ngicale kanje futhi, prophecy has been fulfilled, yenzakele, sifuna eyiphi manje, uyabona? So iyinkinga ngoba the book says on its own, "Blessed are those who listen and hear, understand the prophecy of this book." I think ngiphethe scripture la, ngizocela ukuthi ngizifunde ngoba I believe in what is written, ngoba lo Jesu abakhuluma ngaye uthe, "It is written to the devil." Thina sihlulwa yini ukuthi it is written, bese silalela yonke into? Nami ngiyiphathela abantu bebafuna ukuthenga amakhandlela, ama generator, ukuthi abe na bathini, ama paraffin ukuthi slide, uyabona. So i darkness 3 days, 3 days darkness. Yazi ithe mangivuka ngey23, ngathi, "No, I must make sure ukuthi ngiyakwa Chris nami. I want to voice out," uyabona. I want to voice out nami ukuthi, no man, sizwile i-prophecy, but yonke lento le ayiyenzakali. Uthini umdali ngathi makwenzakala so? Because of wonke umuntu une right lokuthenga iBhayibheli, and liyafundwa iBhayibheli, akudlalwa, uyabona. Mawungabheka uJoshua, kuthiwa, "Let this book not depart from your eyes." Cala, "Let it not depart from your mouth," which means we have a spoken word. Bible is a spoken word. Bible is a teacher on its own. How can sometimes you teach the teacher? Because of the Bible is a teacher. How can you preach the preacher? Because of this has been preached. That's where we are mistaken. That's where we are going to be deceived. UJesu uthe, "You will be deceived. There will be false apostles. There will be false prophets. There will be false teachers and pastors." Ushilo uJesu. So now ngikhaliswa ukuthi abantwana abancane bakhalile. Kumele bayesigela, bacabanga 3 days of darkness. So I so wonder ukuthi abantu mabakhuluma, do they know ukuthi when you are hate, Chris, I am hate. When my brother there is hurt, I am hurt. So if uhetha umntwana ngenkulumo ethile, ekubeni uma ungabheke ingcosi ziyamthanda uNkulunkulu. Yeah, and sikubonile lokho mase sekusondele emakhuluma ngeindaba zokuthi sekusondele rapture, ukuthi abantu, like, abantu nje bamthanda uNkulunkulu. But leyo ngiyacela namanje ukuthi noma ingaqalanga kule podcast indaba ye rapture, kodwa I have to, because now asikho isikhathi sokuthi sokushift ama blame in, but ngiyacela ukuthi le ndlela ade usuthanda ngayo uNkulunkulu nangendlela ade ufuna ukushintsha ngayo, qhubeka nayo, is the right way. But ungaqhubeka, my brother. Ya, iqiniso, bro wami, ngoba yazi the way ngithanda izwi ngakhona and khulunyiwe, let me say, ngizokhuluma lokho ngikhulumayo, bro wami, ne. Khulunyiwe ngeholiness, nayo ngiyayifaka lapha iholiness, rapture. Ngithande ubaba makakhuluma ngokuhlwithwa, igama esinalo, to be snatched. Akuna rapture, uyabona? You are going to be snatched, uyabona? You snatch, we must under, it's a snatch. Ibhalwe kanjalo eBhayibhelini, nasithatheni njalo, uyabona? Ngoba manje uthusa abantu, abanye abantu sebasaba ukuya namasemasontweni, the way amanga sewakhona ngakhona. uJesu seka defiled, uJesu seka polluted. That is why now I'm connecting with the Hebrew language uku-understand ukuthi enhle uJesu manje njengoba sekamoshiwe kanje. In a Hebrew, what do they say about uJesu? Ngithola ukuthi there's a lot and abafundisi abasitsheli ngalezo zinto, uyabona? So since sa connecta ne 66 books, whereas kuna 88 books again, which is apocryphal, uyabona? Sithola ukuthi the language Hebrew there's a lot of message about iHebrew concerning us, i-identity yethu, singabobani, sibuyaphi, uyangi-understand? So sifunde nje incwadi bese siyangena, sifuna ukulwa spiritually, whereas asikayazi ukuconnecta na physical. Where do we come from? So my brother, ngizocela ukuthi lento engikhulumayo about i-prophecy, prophecy has been fulfilled. Siphila endawe esikhathini se-revelation and then sizwe into eziningi, uJesu uyeza, uJesu. Kunezinye izinto ekumele zenzakale vele, uyangithola? Khona izinto ekumele zenzakale before uJesu ethi uyeza emhlabeni, uyabona? So there's a lot engikuzwile and nami angeke ngithi ngiyabhoreka. Ngifana nomuntu okhuluma ngama family cases, family bloodlines, into ezinjalo. Each and every Sunday ungathola izinto ezinjalo esontweni. Kunini zithandaziswa, uzothola same people kulezo ndawo, uyabona? Ile ndaba zani prophecy, and it has been fulfilled. Okwethu ukuthi wena Chris uzazi, uthatha iBhayibheli lakho uzifundele, cela uMoya oyiNgcwele ukuthi ngicela ungisize ukwazi ukufunda iBhayibheli ngilizwe, ngoba isalvation ibhalwe la, uyangi-understand? Njengoba uthi grace, my brother, really yiyo esinikeza igrace. Kusho ukuthi i-salvation yiyo igrace. Kahle kahle i-salvation yiyo igrace, because of igrace, ku grace sithola imercy, ku grace sithola i compassion, kuyo sithola i forgiveness of all our sins, kuyo sithola i-peace, kuyo sithola i-love. These are the five things through igrace kumele uzazi. That is why noPaul makabulisa, ubulisa ngegrace, mercy, peace, uyangi-understand? Ngoba that is the thing that saves us, yabona? Rather than ukukhuluma ngezinye izinto ezizothusa abantu, uyabona? Incosi encane iprepare kanjani ukuza kukaJesu? But now ngicela ukuthi senze so ukuthi uzokhona ukubona ukuthi umlando sulanda. Ithi siye kule ncwadi bayisaba kakhulu abantu. I'm allowed to? Yeah, bro, you can do it. Ngicela siqale ku Revelation. Mina I love this book because of kunehora ngaphakathi. And khona izinto abangazithathi la kule ncwadi. Yabona? Ngizocala ku Revelation chapter 1 verse 3. Ithi ngicale ngithandaze ukuthi umoya engcwele ukhona ukuthi unginikeze ipower, iwisdom, iknowledge neunderstanding ukuthi ngingazilahleli ezwini likaNkuluNkulu kuphela. Father, I thank you. You are our salvation. You became our salvation. And we come with joy to draw the water in the well of salvation with the cup of salvation, Father. We thank you for this podcast, Modimo wa ka ya lokileng. We thank you that we heard and we have learned from many people in this podcast. Without it, there was no growth in us, Modimo wa ka lokileng. Ka jalo, e ba le rona moya o galalelang ga re tlo bala lefoko la Modimo, gore e nne wena ya buang e seke ya nna nna, gore batho ba kgone go fatlhologa ka gobane the prophecy is many. We don't know where to listen now. Father, prepare the ears that are going to listen. Give them knowledge, give them understanding as you are about to speak. In the name of Yahusha HaMashiach, amen. Amen. Amen, my brother. Ungamangali mangithi in the name of Yahusha HaMashiach. Yeah. Now, ngifuna bathi uze ngenye. Angithi sejwayelekile uze ngenye manje. That's why ngithi in the name of Yahusha HaMashiach. Kukhona bathi Yeshua, mina ngithi Yahusha HaMashiach. Amen. Amen. Revelation chapter 1 verse 3. Blessed is the one who reads and aloud. Blessed is the one who reads aloud the words of this prophecy. And blessed are those who hear and who keep what is written in it, for the time is near. I hope iyazwakala ne? Iyawutlwahala. Yeah. Blessed is the one who listen to the prophecy of this book and must hear. So makune hearing, angithi skill sani se listening. So if you hear, you will understand the prophecy of this book. Ayithi pastor, ayithi apostle, ayithi evangelist, ayithi banban. Ithi the prophecy of this book. This book. Kungaba i-King James, kungaba i-ESV or whatever. Ngoba nawo lama version ayenze ukuthi siphambane singabantu abakhonzayo. Lo uzokutshela ukuthi ithi King James, NIV. NIV ithi. And amakulu afunda iQuran eyi-1 and bayazwana. Uyangi-understand? So iprofesi kaNkulunkulu ayikhona ukuhlangana ngoba nalo uzela ngeyakhe nalo uzela ngeyakhe. 3 days down the line nami mangivuka hawo lobumnyama abukho, yangithola, because of the prophecy. But ithi the prophecy of this book. Did I hear the prophecy of this book? Ngicela ukuchubeka mina ngize ngeBhayibheli, angizanga ngeprophecy. Revelation 22. Manje ngiyakubeka incwadi yokugcina yeBhayibheli. Le bayayisaba incwadi. Mina ngizoyivula. My brother. Yes. uNkulunkulu asisize sizwe. From Revelation 22 verse 7. Ithi ngiqale from verse 7, ne? 22 verse 7, yes. Ngifunda nje incwadi. Angithi uJesu wafika wathi it is written. Manje nami ngifunda what is written. So that sisizane ne abaprofeta nabo balalele. Uyabona asithi ubani wrong, but that was how they preparing us. But I don't understand ukuthi how do they prepare us ngendaba engathi havoc. If you are not holy, you will never see the kingdom of God. Kanjani? Ngoba uJesu wazela abantu abangekho holy. Amen. Ithi, and behold, I am coming soon. Blessed is the one who keeps the words of this prophecy of this book. The last chapter of the Bible. Blessed. Sikhuluma ngeblessing la. Angithi kunama bless, but manje sikhuluma ngeblesser of the blessers. Ngoba le ncwadi lena ibhalwa umuntu ongasaboni. Ube wakhipwa wakhishwa amehlo. Uyangithola bro wami. So manje ukhuluma into elikuthi isazoyenzeka uthi blessed is the one. Ayithi blessed is the prophet who will bring prophecy. Ngoba bakhona uPaul wamuvwa into the spirit athi rather than to speak about being taken by the spirit, I'd rather keep quiet. So now the prophecy is now defiling God Most High. Ithi ngilifake u Most High ngoba I can speak like this, bathi u alphabet G umkhulu uGod, lo mncane, ithi ngithi Most High, Almighty, Majesty, Sovereign. Bruam, because of now many people will be misled. Many people will be misled because of ini, because of not understanding the prophecy that has been written for us. This is a book. Ithi ngichubeke futhi kancane. Ithi I, John, am the one who heard and saw these things. And when I heard and saw them, I fell down to worship at the feet of the angel who showed me, who showed them to me. The angel, abamanje baboniswa uNkulunkulu. Uboniswa uNkulunkulu. Lo uboniswe yiangel. Lo. And this book mawuyibheka ithi blessed are those who listen to the spirit. Those who listen to the spirit. And all of them mangilalela, they are being taught by God, they are being taught by Jesus. Naye lo utshelwe uJesu. Lezi zinto lezi. I-prophecy is being fulfilled. Mina ngithanda ukuzifundela incwadi. So Bruam, khona le ndaba le eye salvation. Who can break down salvation? Ngaphandle kokungitshela ukuthi yinsindiso. Umuntu mambuza sometimes ngicela mabazile sibuzane ukuthi yini salvation, my brother, so that abantu bakhona ukunderstand ukuthi what is salvation. Uyabona, we must know what is salvation. Let us ask that word, what is salvation? Uzongena upastor athi i-salvation insindiso nje kanjalo. It's deeper than that. No, there's deeper than that. That is why we are failing to have mercy to one another. That is why we are failing to be moved by compassion. Njengoba Jesu amove in compassion. If you are moved by compassion and you are sent by God, you must understand ukuthi mangiyisi message ebantwini, ngiyisi message enjani. So who is going to be saved? Atatazela. Who wants to be manje manje sekuthiwa ngibe holy? Baningi asibabonile bachisa impahla khona manje babuyele. Bebachisa impahla for what? Asazi. But when you read the book, izokutshela ine lifestyle yokudla, ine lifestyle yokuthi uziphatha kanjani, iyakhuluma nange sexual immorality. Iyakhuluma, the Bible has a lot of package esiyidingayo singabantu. So asinasikhathi seBhayibheli. But it's blessed are the ones who listen to the prophecy of this book. If we are not aware, vele uzofika ngesikhathi sakhona. Akuthi ungapostpone kanjani? uNkulunkulu upostpone ini? Ngoba wenzile, udalile waceda. He is Alpha and Omega ucedile. Yazi indaba sisabani? Sisaba ukuthi sesijajiwe already. Uvuka kanje kuseni ujajiwe because of ku Psalms, iPsalms ithi righteousness will judge the earth. Mayikhuluma nge-earth, it speaks about the people, all the people, but uNkulunkulu una abantu ababiza athi my people. Uyangi-understand? Yilaba abamlalelayo, yilaba abafunayo ukuza kuye. So if manje sizohamba silalela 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 silalela, sizozithola ukuthi manje thina ngokwethu asina sikhathi seBhayibheli and asilizwi ukuthi iBhayibheli lithini. Mina angihambi ngeBhayibheli iverse khona manje, ngihamba ngamavesi, but ngumuntu nechapter so that ngikhona ukuphuma na something eBhayibhelini, because of it's a written word. It's a written word. Why should I teach what already being taught? Why I preach the preacher? Angithi abo Paul ba preachile. So instead of declaring what they preached, because of it's all about it is salvation is a gift for everyone. Ukuthi uyizangoma, uyini uyini, ayifuni muntu leyo, ngoba it's for individual. Ithi wena sibheke, khipha le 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 lento ekubhandlayo wena. Mhlambe ufuna ukukhipha ilitshe elincane kulelihlo lomuntu, but wena une une una something big, a bigger stone than the smaller one lelo ubone elihlweni lomuntu. Uyangi-understand, my brother? So kubhlungu ukuthi ubone abogogo bathukile. Uthusa abogogo wena, uthusa abantwana, uthusa wonke umphakathi. Phela mawukhuluma, it's all about umphakathi. Ubabizela kanjani enkosini? How do they prepare? Because of the Bible says, "Make your calling and election sure." Mhlawumbe abakaveli leyo verse. Make wena wena ulibele ubatshela abantu ukuthi uNkulunkulu uthi, ithi make your calling and election sure. That is why sinama gift angafani. That is why kulawo ma gift uJesu ukhulumile ukuthi no, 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 bayeza abamanga, whether they are apostles, ngiyaphinda, whether they are prophets, whether they are evangelists, whether they are teachers of the word, whether they are pastors, even the bishops. uNkulunkulu ukhulume noJeremiah, uthi, "I made you a fortified city." Akathi, "I made you a pastor." Akathi, "I made you an apostle." Athi, "I made you a fortified city. I made you an iron pillar. I made you a bronze wall against those who are against my will." Mina ngithanda iscripture. Ngicela before siya kwesinye, ngizofunda just kancane futhi ku verse 18 to 21. Ithi, I warn everyone who hears the words of the prophecy of this book. I warn everyone who hears the prophecy of this book. If anyone adds to them, God will add to him the plagues described in this book. This is the written prophecy. So njengoba abantu bakhipha abafaka bathi uNkulunkulu uthe, nayi inkinga la, nawo ama plagues la. And this is the last book of the Bible. Ithi he who testifies to these things says, "Surely I come soon. Amen. Come, Lord Jesus. The grace of the Lord Jesus be with you all. Amen." Amen ukuthi makube njalo ngithi. And ngithanda ukuthi masilalele lana bathi kanda grace, bese uthi hayi, grace kaNkuluNkulu. Uyangi-understand, my brother? So when we go through i scriptures, masiya futhi kuJoshua chapter 1. Ithi mina ngithanda iscripture. Angithi manje angiphiwanga mina iprophecy, angiphiwanga mina iprophecy. So mina ngiphiwe iscripture ukuthi let not this book depart from your mouth. Understand his. Uyabona? So he's a prophet. Moses is a prophet. Uyabona? Bonke abaprofeti ithi silande Joshua chapter 1 verse 8. Ithi, this book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate on it day and night, so that you may be careful to do according to all that is written in it. What? The book. Abathi kubantu, listen to Joshua, but uJoshua uyakhuluma, ukhuluma what is written in the book so that they can follow. Lo we-rapture uthi kuzoba ne-rapture. Ah, irapture yani siyahlwithwa, uthile siyahlwithwa, angithi they will say, we will be snatched. Uyangithola? We will be asingeke ukusebenzisa into engekho eBhayibhelini. Where is the word rapture in the Bible? We are going to be snatched. Alikho igama elithi rapture eBhayibhelini. Ah, likuphi? Mina ngikaze ngalibona, ngiyayifunda iBhayibheli, angikaze ngalibona. Hey, likuphi? I think kwamanye ama-versions khona, but nami I had this thing ukuthi nami bengizibuza ukuthi where is the word rapture? Hawu. Yabona uma ukuthi hlwitha ngivumelana nawe. Because nami bengizibuza ukuthi rapture and futhi bese ngicabanga kanti u-rapture usho ukuthini kahle kahle. Hawu. What does the word rapture, the true meaning of the word rapture, what does it mean? Uyabona, bese si angithi manje i-rapture mina ngiyizwa futhi kulo sisi oculayo lo muhle lo bathi Anita ubani? Baker. Anita Baker. Rapture of love. Uyabona, rapture of love or whatever. Uyabona, again angikaze ngayizwa i-rapture mina. Uyabona, iBhayibheli yenzani, inama-version abhaya ESV, King James, in sizolunga kanjani? That why mina ngithanda ama-home fellowships, nama-home fellowship uphethe i-ESV, uphethe i-King James, uphethe lesiZulu, ngiphethe lesiTswana, sifunda iBhayibheli ichapter eli-1. Uyangi-understand? So that sizwe le ndaba le ukuthi isizela ngani ngalama version angafani, ngoba the message is one: repent, for the kingdom of God is at hand. This is the first preaching of Jesus Christ, Matthew chapter 4. Makaqeda ukulingwa, aqeda ukutshela uSathane kathi it is written. Nathi kumele sitsho njalo, ngoba false prophets are already here. Asazi abobani. Huh? Nami cishe ngathenga, ngayiwaste imali, ngayothenga amakhandlela amaningi nometshisi obhaya for 3 days, but awu, mangivuka ngiyi-23 ngithi awu, plus ngivuka vele ilight ilayitile. Awu uNkulunkulu, awu siyabonga grace, awu siyabonga mercy, awu siyabonga. You are the God who is moved by compassion. You are the God who forgives all the sins. Uyangithola? You are a peaceful God. You are a loving God. You put us under the shelter of your wings. That's how I speak my salvation. Without mercy, there's no salvation. That's why uPaul athi, I received mercy. Understand, my brother? Uyizwile ngithi kuJoshua. IBhayibheli, ne? Ngizochubeka kanjalo. Anginikengwa iprophecy, but I have the prophecy of this book, of which nobody will take it away from me. And I will continue to run that race because of First Timothy chapter 6. It shows you how should you pursue, how should you run the race, how should you walk the grace. Because of when you run, when you put G, this i-race sifaka u-G kuba ugrace, ne? So ngicela ukuthi siye futhi ku Jeremiah. Hayi, ngiyacela mina, ngicela ngoba nginikeza serious, anginikezwanga iprophecy, but ngizofunda incwadi, ne? Ngoba it's the most important thing. Ngithatha nje kanje ngoba kuphuthumile, 1 hour nje la esinikezwe igrace. Jeremiah chapter 1. Yes, sizwe siyayilanda futhi iprophecy. Ngifunda iprophecy, angizi ngeprophecy engiyibona izolo ebusuku, amen, or Monday or last week or 3 months le dala. Nami ngiphupha ngibona ngirapture endlini, ngihamba so phakathi kwendlu, uyabona kuma forum, uyabona kule spine. Se-roof ngizithole ngihamba la. Sometimes nginokufuna ukuphuma ngewindow, but ngibiza igama lika Jesu, ngiwele phezu kombhede futhi, ngoba kaningi imibhede yethu besibeka next to the window, uyabona. Uthole ukuthi bengiphuma, mara iyale lento ethi ngeke uphume la. Ngizithole sengiwela phezu kwebhedi, but ngizizwe ukuthi ngiyascreama, mara akekho ongizwayo, uyabo. So that is why angidlali ngesalvation, angidlali ngoNkulunkulu, angidlali ngoJesu, angidlali ngomoya engcwele. Inkinga yiwani ukuthi asimsabi uNkulunkulu, and ubhalile la, ubhalile, ubhalele thina ngabo prophet uJeremiah. Jeremiah chapter 1 verse 5. Mina ngithanda iscripture ithi, "Before I formed you in the womb, I knew you, and before you were born, I consecrated you." He separated you. You can say sanctification, but he consecrated me from the womb. Makakhuluma ngoJeremiah, ukhuluma nami phela. uNkulunkulu wadala indoda kuqala, ngithi that is why the great revival it's big, it has to be done kumadoda, uyabona, so that lama prophecy anje akhona ukustopa, ngoba uNkulunkulu uzosiraisela amadoda ayile ukuthi vele bazobona izinto and bazoyizwa ivoice ka kaMoya engcwele, hayi eya kaNkuluNkulu straight. Thina singadabula lapha kanjani siye kuNkulunkulu? uJesu yathe, "Nginishiyela umoya engcwele." Why sidabula lapha siye kumoya engcwele, silanda uNkulunkulu? uNkulunkulu umdabula lapha kanjani umoya wakho ingcwele owawushiye la emhlabeni ukuthi kube yiwo ozosifundisa? No, we must come back to our senses. Singamadodana wolahleko. We must come back to our senses. Ngisho kubo abo apostoli, ngisho kubo, angibagxeki, angithi nix, but let us come back to our senses, because of sivumele ukuthenga iBhayibheli silifunde. So if it says the prophecy of this book, enye into then mayichubeka ithi, "Before you were born, I consecrated you. I appointed you as a prophet to the nation." You are a prophet, my brother. It's just that you don't know. My brother, you are a prophet, you are a prophet, you are a prophet. Each and every man on this earth is a prophet, because of the prophecy is to read the book. It's a read it aloud, angithi ku Revelation ithi ukuma la. Mina ngithatha ispeaker, ngisibeke ema center phansi kwesihlahla, ngifundi, ngiyathandaza, ngiyashumayela. I read the Bible loud. I don't explain iBhayibheli, ngoba ine tendency yayo yokusi explainer. So who is fooling who in the world? Who is fooling who? So ulalele ukuthi uthini nakulaba ku youth. Uthi, "Then I said, 'Ah, Lord God, behold, I do not know how to speak.'" Ubani? uJeremiah. "For I am only a youth. But the Lord said to me, 'Do not say, I am only youth, for to all whom I send you shall go, to whom I shall send you shall go, and whatever I command you, you shall speak. Do not be afraid of them, for I am with you to deliver you.'" So manje siyasaba ubheke ebuhlungu yile ngizoyifunda iverse, because of nabafundisi. I just speak it boldly, and angisabi, ngikhuluma with a brave heart, because of nangu uNkulunkulu wathi ungasabi. Uyilalele le verse elandelayo, uyilalele ithini, ikuthumela kobobani and abasatshwayo khona. Umuntu okhulume ngele government, ukhulume ngani? So i-government ayikhona ukulandwa, and uJesu before azozalwa ukhulunywa kuIsaiah ukuthi the child is born and the son is given, the government will be upon his shoulders. I hope uzwile, somebody ukhulumile ngalento leyo, kwathi uSathane manje sekangene ebantwaneni abancane, ku youth. So asilalele la ithi la. I hope it's verse 18. Ithi, And I, behold, I make you this day a fortified city, an iron pillar and bronze wall against the whole land. Into yokuqala uNkulunkulu asenza yona, we become against the whole land. Angithi umdali, umdali usibhalele against the kings of Judah. Thina sise Dobsonville, against the kings of Dobsonville, its officials. Angithola ezase Dobsonville la sikhuluma ngeJudah, but I have to declare the way God declared his word in Judah ngaleso sikhathi. Khona manje sisawaphetha amaBhayibheli angithi, kodwa sikhuluma ngeJudah. Asikhipheni uJudah sifakeni iDobsonville, asikhipheni iJudah sikhulumeni ngeSouth Africa. Its officials, its priest. Yabona, ngithanda la mayifika la ithi its priest. Abafundisi abarongo bakhuzwa ubani? Abo apostoli abarongo bakhuzwa ubani? Abaprofeti abarongo bakhuzwa ubani? Kodwa bayakhona ukukhuza izangoma, bashumayele ngamaza ngezangoma, maribone mabakhuzwa babophisa abanye abafundisi. I'm sorry to say this, I'm sorry. No, mara iBhayibheli, mara iBhayibheli likhuluma ivar. I'm sorry to say this, mara how can you preach into ezi wrong ekumele abanye abantu bangazenzi, bese abanye mabazokutshela into e-wrong, mhlawumbe iphutha lakho wena bese ubona ngathi manje bakhuluma into e-wrong? No, let us go. Yazi, sometimes ukusaba ukukhuluma iqiniso kuzosibulalisa ngoNkulunkulu. No, iBhayibheli lithi against the priest, against the kings, against the officials. And ngineshow ukuthi labantu laba ba amadoda laba kukhulunywa ngawo. Mawungabheka izitori zeBhayibheli, kaningi kuvela amadoda phambili, uyangi-understand? Of which lethi siyanyukutshela nge-revival ekumele ibe khona yamadoda kucala ukuthi ama-community wethu alunge. Its priest and the people of the land, and the people of the land at they will fight against you, but they shall not prevail against you, for I am with you, declares the Lord, to deliver. Mina anginikezwa ngeprophecy, angazi isikhathi sasekhona nyana, so that angazi ukuthi i-scriptures zami ziphelela kuphi. Sengisele nga two scriptures. Ah, ngasifunda. Ngazifunda. Yeah. I hope anginibhori, No, bafethu. no, my brother, silalele, Mhlawumbe silalele. izwi phela sometimes unokubona ngathi amadoda ayalala mawukhuluma, mawufunda iBhayibheli. Eh, yabona, wabona, ngoba lento loyikhulumayo sifuna ukusiyidiseba because ibalulekile le message, kumele ifike kubantu njengoba usho ukuthi awuzile ukuzodlala, so kumele ifike kubantu njengoba injalo, so silalele nathi siyafunda. Wabona, my brother, so abantu abasafuna ukufela uNkulunkulu, abaprofeta bayafa bafela uNkulunkulu. Awuprofeti ukuthi ubani bani, uanti kasibani bani, uanti kaGanda uloya uanti ka or uloya uChris, uyayibona lento njalo? Awuprofesi amanga, awupredict. Prophecy is to say manje the spirit says of God in the book. Ngizofika lapho ithi listen to what the spirit says, not abantu abathi laba bese bathi hayi, uNkulunkulu, uNkulunkulu. Yes, it's good to say that, mhlambe bayaboniswa, asazi, but to save abantu basekasi, let us buy ama bibles, let us meet as a community, then let us read scriptures. Yabona, eBhayibhelini khona ama community beyithi mabazwa intshumayelo bahlangane ngamaBhayibheli, bathi hayi, lo muntu uza ngeyiphi intshumayelo, babheke iscripture, bacompare, bathole ukuthi hayi, lo muntu ukhuluma iqiniso. Uyangi-understand? Thina, do we have time for that kulama community amanje? Asinandaba nabo makhelwane kulama nesikhathi samanje, uyangi-understand? Kodwa iBhayibheli lithi thanda umakhelwane. Vele umakhelwane wakho lo uphila naye ngapha opposite, umakhelwane ngada, those things are very important. iBhayibheli, the first priesthood iqala endlini. Mawundoda enganabhayibheli endlini, Awuphelelanga. Afuna ama toolbox. No, u abnormal. Ufana nale truck ehamba lapha yana eRoodport Road. Bathi kukuphi le stupini le kuya le juice. Angithi two way, four way. Yeah, I mean reef. Naye le truck le bathi abnormal. Mbu ayibuzwa next kumele idlule noma irobot livaliwe. Uyabona uba indoda enjalo. Awukhuzeki. Uyahamba nje mbum bum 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 kumele uyodeliver. So what are you going to deliver? So if man is destroyed, the whole community is dead. If the man is destroyed, the whole house yakwaleyo ndoda it is dead. Ngoba without the word of God, the family is not a good family. Uyangi-understand? So uJeremiah uyasibonisa la ukuthi kings, officials, priests, ngithanda mayithi priest ngoba yibo abasishumezela kusasa bathi umfundisi urapile, uapostoli urapile. No, kumele sibe nine, we must come back as a community, we must come back as a families ukuthi mabathi nayi rapture iyeza, iyeza kanjani? Ngoba uthi fear not even they happen. Mawufunda iMatthew 24 iyakutshela ukuthi lezi zinto kwamele zenzeke. That is why sizothandazisa nokuthi abantu bangafi instead of sithandazele ukuthi abantu barepent. Uthe ungadli uzofa. And cabanga kufanga bone laba bantu kuqala. Kuqale kwafa abantwana. Ungadli uzofa. Yazo yayenzakala ebantwaneni. So iprophecy eyakaNkuluNkulu, izwi elekaNkuluNkulu akuselo umuntu. Amen. Amen. Ngingabhuri bafethu. Hayi, my brother, Ngingabhuri. hayi. Ngingabhuri. Mina nginikezwa ngeprophecy. I just read the scriptures. No. Silalele. Siya ku 29, Jeremiah 29. Ngizoyifunda from 9, mhlambe ngizoyiyeka endleleni ngoba ngibhale 9 to 14. Okay. Because mina angifuni ukulalela, ngiyaya esontweni, ngiyalalela and ngiyazithoba. Angithi angiye esontweni, ngiyaya. Nechurch engisubmita under yona. Uyabona? But angifuni ukudlalwe ngami ngendaba yeBhayibheli. Since ngibambe le verse inhliziyo zenu mazingawathi what ku John 14 or by his stripes I'm healed. Mara makuza inkinga angisatsho kanjalo. Sengiyagula ngiphethwe iflu angisathi by his stripes I'm healed. Since ngalimala ingqondo ngevesi eli1. Silimele. Silimele ngani ngevesi eli1. Since bakunikeza ivesi azange usafunda ukuthi phansi kunani, phezulu kunani. Kunekhoma, kunekhoma. Aliphelelanga lelo vesi. iBhayibheli ama ipuzzle, ipuzzle, it's like a puzzle game. Phela le ndlu le without iwindow ayiphelelanga. Or iphelele? Ayiphelelanga. 29 verse 9 ithi sibone ukuthi izosilahlelaphi. Ithi ngingasuki la ngiyibambe kanje. Ithi for it is a lie that they are prophesying to you in my name. This is the Bible. Bengithi ngiya ku verse 9 ngilahlela uNkulunkulu, umoya engcwele ungilahlela kuphi? Ku verse 8. Ithi ngiphinde. For it is a lie that they are prophesying to you in my name. Engathi ngayiphinda. For it is a lie that they are prophesying to you in my name. Amanga. Ke maka ntate. I did not send them, declares the Lord. I did not send them. They are the liars. Nali iBhayibheli liyatsho. It is a written prophecy. Mina noma kungayiwaphi, mawuza ngizokulalela. Kuwe ngizothatha oku right, ngishiye oku wrong, ngithi ngiyabonga bhuti. uNkulunkulu uzokubona phambili. Ngoba I need to work out. Ungahle. Hayi bafethu ningangihleki, manje ningangilahli. Ngithatha oku right. Ngishiya okungcolile. Suthi kulungile. Ngithatha okulungile. Wena bheda, shumayela ubhede la ubheda khona. Uyangithola? Then mina ngizothatha oku-right, ngishiye oku-wrong. Then uNkulunkulu vele uzokuthola phambili. Ngoba nangu uyakhuluma athi angibathumanga. Angazi. For thus says the Lord, when 70 years are accomplished for Babylon, this is another story, ne? I will visit you and I will fulfill to you my promise and bring you back to this place. Uyabona kahle kahle uNkulunkulu uyosibuyisela kuye. uNkulunkulu wathi kuAbraham, before I send them to the promised land, ne? Ngizobafaka babavove laphayana endaweni bese ngiyabakhipha. So each and every challenge, mina kulama challenge angibe ngaba nawo, ngikhona ukubona ukuthi uNkulunkulu bekangifaka kuwo ukuthi mina ngizokhona ukubonisa abantu ukuthi hey, ungawufaki umunwe ostovini uzotsha. Uyangi-understand? So up to this day it's appointed time to be here. Uyangithola? Because of these are the end times. Ne? Ithinga ngishiye la. Angazi mhlambe uNkulunkulu anganginikeza enye chance yokuthi ngize lana, ne? Ngifuna ukuza la ku Revelation 16. Manje sengiveza isikhathi. Ngizogcina ngoZephaniah because uthi uNkulunkulu lalela, ujahela irapture. uNkulunkulu yazi uthini? Uthi I have to restore my pure language to my people. Huh? I must restore. Angithi eBhayibheli kwamoshakala ilanguage. Kumele siyazi ukuthi eyiphi leyo language. But uphaphela irapture. Ufuna into yokugcina kunokuthi ufuna into yokuqala. Ufuna ukunderstand iGenesis, kusho ukuthi iRevelation, mara understand ilentuza iGenesis. Because of mawuthatha iGenesis neRevelation uzibeka kanje, uzobona ukuthi ngale kufuneka ilight, ku Revelation ayisafuneki ilight. Kusho ukuthi uNkulunkulu lapha kwaNkulunkulu akuna bumnyama. So angasishiya kanjani, angasifaka futhi ebumnyameni, angazi izoza nini lelo langa. Siyabonga ngaleyo prophecy. Mhlambe izoza December. Makumele kushawa ama cricket bese kuba mnyama 3 days from nge 25 or mhlambe New Year's days to what E3. Uyabona? Asazi, that's a prophecy that has been given. Angizojaja next, mina ngizozikhulumela izwi. Ithi ngibuyele ku Revelation, my brother. Anginikengwa i-prophecy, but I want to speak the word. Amen. Amen, my brother. Bafethu anginibhori, ne? Ah, my brother. Uyizwe iBhayibheli. Silalele, silalele. Ulizwe iBhayibheli. iBhayibheli uNkulunkulu angeke aziconfuse. Ubhalile ucedile A to Z. Wena mawufaka u Z Z Y. Hey, uke wayibona phi alphabet enjalo? Uyi A to Z, wena ufaka u Z Z. Uyithatha phi or u Z I? Hayi ukuthi asicoba usiqede ngalamavesi. Ngithi ushaya usikhathaze ngalamavesi. Mhlambe that's why ngithi ngiyanikhenya. Uyabona? Sengiyasho ukuthi hayi ushaya usikhathaze phela besingaya angithi manje amanye aswazi. Anwazi. Eh bro wami kumele sithengeni iBhayibheli silifunde bafethu. Yazi kumnandi kanjani ukuzifundela iBhayibheli. No, at the end you are at your own. When you are from the church you are at your own. Ngeke umuntu afike akhulume into soyayibelieve. Hayi, ukanjani? Mina ngiyavanya ucheck. Ngiyabhala ama notes esontweni, mangifika endlini ngiyabheka ngithi umfundisi ukhulume kanje. And then is in scripture ngithi hey ngala ngathi uspicisile la. Ngiwala ngithi eNkulunkulu moya engcwele hayi siza la ngathi khona into engayi understand mare ngiyayithanda lento yenza because manje uzotshela abantu ukuthi umuntu angathi nje manje umuntu ekhuluma kumele ucheck kwiBhayibheli ukuthi lento ihambisana neBhayibheli. Bona ithiphu ebaluleke kakhulu. Let it not depart from your eyes and your mouth. Because manje omunye umuntu engaza kubulale ngeprofessor yasho ngomunye umuntu akaze ayicheck eBhayibhelini. But alwe adefend lo muntu but kwayena akaze ayitest leyo prophecy. No, this is a prophecy of the book. Blessed are those. Singaya nangale kuJesu uzokubonisa. Uyabo? So silimele, silimele la, silimele. Nabafundisi bethu angifuni ukutshela manga, balimele. Uyabona? Ngoba iprofesi kaningi mangibheka, ne uyabona, when it comes to other things, eh baya excela kuzo. Mina angithi mina ngiyabathandazisa abafundisi bethu ukuthi ba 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 bagucuke. They must repent and understand the message of the kingdom of God, because of its two things. You repent so that you enter the kingdom. Mawungabona ku Matthew chapter 5, the way uJesu afundisa abantu ngakhona ngekingdom, ukuthi ungena kanjani, bese sithi if you are not holy, you will never enter the kingdom of God. Who is holy? It's only God who is holy. Athi, "I know you, you are not perfect." Angithola? So we work out our salvation while we are still here. Ithi ngifunde le verse le Revelation, ne 16 verse 12. Revelation 16 verse 12. Mina ngithanda iBhayibheli ukuthi ngizwe ukuthi kuthiwani ngoNkulunkulu, and le Revelation ibhalwa yindoda engasaboni. Ayisaboni le ndoda le ebhala lencwadi. Uzibuza ukuthi umuntu ongasaboni abhala incwadi kanjani? uNkulunkulu uNkulu ngeke sim understand uNkulunkulu until we work out of our salvation every day. Uyangithola? Ngoba uya uyaphambuka mfethu, uhamba nje estradini uphambuke nje ungayazi ukuthi wenza into ewrong. Uyabona? Sona sazi, sona singazi. That is why kumele uconfess ebusuku mawulala kuthi, "Hey uNkulunkulu, mhlambe ngibulele nempukane or whatever, or nginyathele intuthwane, uyangithola? Forgive me if bekungamelanga ngiyibulale." Uyangi-understand, bro wami? Angithi vele kunjalo ngoba asiziboni lezi zinto lezi, but confess for each and everything okuyibonayo through the day ukuthi yazi mhlambe ngihambe wrong, yabona, mhlawumbe angikhulumanga kahle noganda. Uyangithola, my brother? So izwa le verse lithini. This is an awareness ukuthi si-understand. Ngeke u-understand, ufuna uku-understand i-rapture ungadlulanga kule verse, hayi, ungazongitshela amanga. Hayi, don't come and tell me lies. Angithi tshile ukuthi abaprofeta amanga la sifundile, benginawo sasa bangathi unamanga lo baba or ubhuti. Ithi the sixth angel poured out his bowl on the great river Euphrates. Sizokhuluma ngathi ungangigugulela lapho, ugugule i river up, River Euphrates update, ne? Ithi and its water was dried up to prepare the way for the kings from the east. And I saw coming out of the mouth of the dragon, ithi si angazi, ithi ngiye phambili, ithi ngiqale futhi. Ithi the sixth angel poured out his bowl on the great river Euphrates. It was there in the beginning, ise Genesis, i river Euphrates. Uyangithola? Nayi manje iyakhulunywa kuphi? Ku Revelation. Revelation. Chapter 16. Ithi and its water was dried up, ithi ngishiye la, to prepare the way for the kings of from for the kings from the east. Kusho ukuthi these kings are the kings who are the adversaries of God. The enemy of God is the people asinabo namanje emhlabeni. Siyababona abanye mare asazi. Ithini i-update yayo khona, my brother? The Euphrates. Mike. Ithi the Euphrates River is currently at critical low water levels due to climate change, with significant rainfall decreases and higher temperatures, leading to fears it could dry up by 2040. Khona manje ithini? It's drying out already. Yeah, it's currently at critically water low water level, but it can completely dry out by 2040. Awu, and babali 2040, and asazi ukuthi uJesu ubuya nini futhi. Nabo labo ababhale lapho, asazi ubuya nini, asazi sizoyibona nale 2040. Uyangi-understand, my brother? So if the river, mawufuna uku-understanda isikhathi seBhayibheli, Bheka nayi message, nayi ibhaliwe ne, they relate, zihambelana. Ithi ngifunde vien, ithi the sixth angel. Phela la kuna seven angels with seven plagues. Le ama plagues, ithi with seven bowels. Uyabona kunama seven plagues ngala ku 15 ku rough eBhayibhelini, the seven bowels of God's wrath. Sikhuluma nge-God's wrath manje, asikhulumi nge-God's rapture of the people. Now ngikhuluma ngento yesi-6 ekumele yenzakale kule 7. Mina ngifunde yesi-6, angikakafundi yesi-7. The sixth angel poured out his bowl on the great river Euphrates, and its water was dried up. Thingishiye nje la. Then sifocusa ku rapture. Then asitshele abantu ukuthi siwine isalvation senza kanjani. Siwine ukungena embusweni wezulu senza kanjani. Then mina kumele ngibe holy. You understand? How do I become holy? Tell us so that we can prepare ourselves, ngoba ithi iBhayibheli asisingaba la emhlabeni. Ithi before the earth was created we were there. Uyabona i-identity yethu ikuphi? Ila singazi khona ukuthi we were there. That is why I had to connect with the Hebrew so that ngizokhona uku-understanda, ngoba kukhona lento ethi the people who are called by my name, and this is the name God. Abo bana ababizwa ngegama lika God, ngoba mawungathi uNkulunkulu, hey, bazolwa nawo abantu. Athi I came in my father's name. What is that name? Izinto ekumele size. Sometimes singakhuluma sithi siba holy holy ne, bese asithola ngegama lakhe ukuthi am I God, because of when we learn from different podcast in broadcast, sizwa abanye abantu abayazi izwi likaNkuluNkulu and from the original language. Abraham was a Hebrew. Angithi bathi sizizukulwane sika-Abraham. So ezinye izinto kwamele sizisheshe according to what the Bible says. If Abraham was a Hebrew, Moses was a Hebrew, bonke abanye abaprofeti bakhulume iHebrew, then Meshach, Shadrach and Abednego was a Hebrew, then uPaul ubona ukushaya umbani ne rwatha, uPaul akasaboni, uzwa ivoice uthi uJesu, I Jesus, I Jesus. Uthi uPaul uzwe the voice speaking Hebrew. Manje ngibonisa ukuthi uJesu ukhulumani eyiphi language? Yeah, manje mina ngiresearcha on that. That is why ngithi uze ngenye Jesus uYahusha. According to the Hebrew, the name Yahusha means save, save, salvation. Yahu, Yahu, Yahuwah is God. I'm sorry to mention this because of it's time to reveal such things. We understand. If in Hebrew they say God is the name Lord, it's Yahuwah. UJesu Yahusha. Then there's Yahoo name there. That's why as I came in my father's name. That is why ne Judah is not Judah, it's Yahusha, it's Yahuda. Yahuda. Yasharel. That's why bakhuluma ngealphabet J, bathi beyingekho kwa Hebrew. So instead of sifune ezinye izinto about uNkulunkulu, sijahela eziphambili. Mina I'm focusing in Hebrew manje. Ngifuna ukuzwa ukuthi abe Hebrew bebathini. And mawuya ku apocryphal books, mawuya ku the book I hope it's Joshua chapter 12. Ithi the creation was created nge-Hebrew language. Creation. Asazi uma bathi le light nge-Hebrew bathini. But angicrush abantu abakhuluma ngoJesu. Ngikhule ngoJesu. Ngikhule ngoGod. But angithi abanye bathi El Shaddai, abanye bathini, Jehova Jireh, Jehova Mikadesh. Omunye uyafika athi Jesu uYeshua HaMashiach. Mina ngithi uYahusha HaMashiach, and ngiyayigcizelela, and I won't be afraid of that. He is Yahusha HaMashiach according to abafowethu akwama-Hebrew abayalayo ngale ndaba ukuthi, hey, how can you say these are the titles? The name God is a title, the name Lord is a title. That is why sometimes sifuna ama-prophecy, but asifuni ukulanda umlando. My brother, thank you so much. We really appreciate it. I think maybe sometimes you have to come back and continue with this, because I see that you have a lot of information that will help abantu emakhaya. So I think you have to come back and also give us more. We will appreciate it. Yeah, yes, I want to take it all out before I die. Before I mhlambe arrested, because of I'm here so that if they want to arrest me, let them arrest me. If they want to kill me, they must come and kill me. But I'm going to stand for God because of the old prophets died. That is why bebanamagama kaNkulunkulu. Igama lami uZakaria, ne? Kuno Zakariyahu, thina sithi Zakaria. Yasha Yahu, yazi ubani uYasha Yahu? UIsaiah. No John unelaka. That is why ngisebenzisa isifa, the book Sifa. It shows you ukuthi ithi uJesus uyahusha. It is written. Incwadi njengeBhayibheli. It is a book. Uyang understand? So kuno Alua him. Alua. Uyangizwa ukuthi ngithi Yahuwa Alua. Ziyahambelana, ne? Same sound. Yahuwa Alua. Yahusha HaMashiach. Holy Spirit is a Ruach HaKodesh. Bayamazi abaningi. So we have to go to the origin where we come from. Identity. Identity. Uyabona? Ngoba simnyama, uzibuze why abantu abamnyama abaningi basokola kanje. And God said, "I will restore them." Abo bana abantu abasokoliwe akuyislave la eAfrica kakhulu. Abantu ababuya la eAfrica, ngithi bathathwa ngeyikepe bayiswa le. So you must relate ihistory neBhayibheli. Abo bani islave? Ama white Jews or nani? Siyahlangana kuma home fellowship. Sinama home fellowship, mfethu. Asingeni isonto Sunday, iphelile indaba yethu. Ah ah, you are wrong mawenza kanjalo. That's why ngithi ngithatha ispeaker every Monday 8 o'clock, 9 o'clock, ngisema center ngiyapreach. Because siyazi ukuthi sizazotshela ukuthi ningasapreach izwi likaNkuluNkulu in a public space. So we better do it now before it's closed. But where is a place of safety? It's the home fellowships. La sizokhona ukuthandaza khona sihlangene. Because of abantu baye esontweni, mababuye esontweni bayoze babona iBhayibheli next week, balikhipha idust Sunday. Uyaliclean iBhayibheli lakhe aye esontweni. So mina, if I'm coming back, my brother, I want us to focus in how the people should run the race, because of if the word of God says pursue this, you have to know ukuthi I pursue it, so that it could be simple, ngoba ibhaliwe ukuthi there are acts of the flesh, there are fruits of the spirit. Ngoba mawufunda iRevelation, angazi why ngayifundanga, ithi Revelation 22, outside are the dogs, outside are the dogs. Wena ungazitshela ukuthi outside the church, kanti ithi outside the kingdom of God are the dogs. Angazi if sasekhona, sivule uyibheke siyibone. No, sizoqhubeka. Sizoqhubeka next time. Yeah, more buya sizoqhubeka. James, are we out? We out. Yes.